Siyabingelela abazalwane ekuseni. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama ke nguthandazo Mdungwa, ngiqhamuka eSoweto, ngiseZola South. Ngizoletha ke namhlanje isifundo ngokuphahla nokuthandaza. Ukuthi kuyini ukuphahla, kuyini ukuthandaza, futhi yini umehluko walokho. Right. Ukuphahla usuke uthethe idlozi, sokuxoxa nabantu bakini abangasekho emhlabeni, ubeke udaba. Mawukhuluma nabantu bakini abangasekho, usuke ungabathandazi, usuke ungabakhuleki, usuke ukhuluma nabo. Leli gama lokuthandaza nokukhuleka lisebenza kuJehova uNkulunkulu. Ekukhulumeni kwakho nabantu bakini abangasekho, uyaye ukhethe wena njengomuntu othandazayo ukuthi uqala ukhulume nabo noma uqala uthandaze uNkulunkulu. Kuhluka ke ngabantu ukuthi umuntu yena ufisa ukuqala ngani. Kulungile noma ngabe yikuphi oqala ngakho. Abanye bayaye baqale ngokuthandaza, athi angaqeda ukuthandaza abese ayaphahla. Mina ke ngiwumuntu othanda ukuqala ngokuphahla. Mase ngiqedile ke ukuphahla bese ngiyathandaza. Kungani ngikwenza lokho? Ngokubona ukuthi kunabantu abahambe emhlabeni bengazange balithola ithuba lokukhonza, lokwazi ivangeli baze bahamba emhlabeni. Kunabantu abathalalisa, ithi noma belizwa ivangeli lishunyayelwa, kukhulunywa ukuthi hayibo kuphilwa kanje, banganaka. Hamba ke ngokuhlukahlukana kwabantu. Kubese kuba khona laba abahamba ngoba asibuyi la sikhona, sibuya kude le emuva endulo lapho nevangeli lalingakafiki. Bayavuka ke labo bantu, utholisakala ukuthi bayafika kithi thina esesithi siphethwe umoya, befike bezofuna indlela ngoba umoya wabo ungayiboni indlela. Omunye umoya awunako ukuphumula. Manje bese bezofuna ukukhanya nendlela lakithi. Manje ke yingakho ke mina nginalesi sizathu sokuthi sengizothandaza ke ngiqale ke ngokuphahla. Ngibabise. Ngithi mase ngiqeda ukuxoxa udaba nabo bese ngikhuphuka nabo. Ngiyabamema la enkulumeni. Mase ngiqedile ukuxoxa whatever engizoyikhuluma bese ngiyabatshela ukuthi asambeni siyothandaza. Bese ngiyaqala ke ngiyathandaza. Nginaleyo nkolo leyo yokuthi uma sengibabizile, sebefikile, sengikhulumile nabo, mangibafundise ke manje ukuthi nawo umthandazo. Lo mthandazo uzolungisa bona. Lo mthandazo uyabahlambulula. Umthandazo uyahlambulula, sike sakusho lokho kaningi. Uyabahlambulula umthandazo, ulungisa izinto eziningi kangangokuthi bona bengazange baze bocele. Uma ekhayeni lakini kukhona umuntu othandazayo, ayathanda amadlozi ukusondela. Athanda lapho kunomkhuleko khona. Noma ngabe kuthiwa umuntu wahamba engakho enkonzweni, engazenzi izinto zikamoya, ekude nje nendaba yokukholwa, ya kodwa bayaye bathi mase bahambile ukuphumula akutholakali kulezi zinto babezenza besaphila emhlabeni. Ukuphumula utholakala i-direction ile kuNkulunkulu uJehova. Yingakho ke mawuthandaza uzozwa kuthiwa wembethwe ubani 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 ababengamazi uNkulunkulu, kodwa mawukhuleka uyabafundisa injalo. Right. Isizathu sami sokuqala ileso. Then bese kuba indaba yokuthi sesisemkhulekweni ke sesiyakhuleka. Sebekhona ngithi ukhuleka nabo. Ekuthandazeni la omunye uzoqala ngakho ethandaze. Muhle kakhulu umthandazo.
ngoba ngalesikhathi ukhuleka kwehla umlilo kaNkulunkulu, ufike umlilo kaNkulunkulu ushise yonke imimoya ekuleyo ndawo okuyo, ngoba endaweni lapho okhulekela khona ngalesikhathi wena uqala ukuthandaza kuyashintsha, kwehla umlilo kaNkulunkulu. Kusuka wena mimoya emibi, kusuka zonke izinto zobumnyama, amadimoni ayadeda mawuthandaza. Manje uma sowuthandazile uqale ngakho ukuthandaza bese uyababiza, uyabona ukuthi bafika kahle kungekho okuzobaphazamisa, ngoba ikhona lento yokuthi amadlozi ngesinye isikhathi manenza izinto anokuthanda ukusalela emuva. Kodwa uyabona ukuthi mawuqale ngokuthandaza usudedisile yonke imimoya ngamandla kaMoya oNgcwele, masowubabiza kulula for bona ukuthi basondele. Manje lento iyafana ukuthi uqala ngokuthandaza noma ugcina ngakho, uqala ngokuphahla noma ugcina ngakho. Iyafana, iya-benefita both ways. Right. La ekuthandazeni, mawuthandaza uthi mawuse phakathi naphakathi uthandaza, uzozwa umuntu esebiza abantu bakuba bangasekho. Useyaphahla mos lo muntu kodwa uqale ethi uyathandaza, kodwa uzothi eyiphetha le nkulumo yakhe ebeyiphetha ngomthandazo futhi, kusho ukuthi uyawafaka ukuphahla laphakathi nendawo. Lokhu sikubonile kaningi abantu bekwenza. Manje ngitheke ake ngizoletha ulwazi ukuthi bakithi asimxubi uJehova. uJehova akahlanganiswa, uJehova akasizwa. Yingakho sinegama elithi ungumnini mandla wonke, akukho okumahlulayo. Ukhona ukuzenzela izinto eyedwa, ingani walenza izulu nomhlaba eyedwa engasizwa umuntu. Manje asithi ke mesikhuleka singamxubi namadlozi ethu, singamxubi nabantu bakithi abangasekho esibathandayo, though esebenzisana nabo kakhulu, yasebenzisana nabo. Ayikho lento ukuthi idlozi njani lezi zinto ezikhulunywa abantu. Abantu bakithi abangasekho, idalwa, mina ngithanda ukubabiza ngegama elithi bamathongo noma bayidalwa zasemakithi. Yes, idalwa zethu yasebenzisana nazo kakhulu. Fakazi balokho ukuthi lamaphupho esiwaphuphayo ngeke uJehova ehle ezulwini uzomphupha. Akuvamisile yazi umphuphe uJehova ekubonisa zonke izinto nakusazi uyamphupha ngelinye ilanga ukwenzela amasayini. Ayikho lonto leyo. Into enjalo iyenzeka provided umuntu onomoya. Iyenzeka lapho uthola ukuthi uyaphuma nawe emoyeni. Kuba khona izikhathi vele lapho umuntu ephuma emoyeni ahamba yobona imfihlakalo zezulu kodwa ephume elele. Kuvamisile lokho ukuthi kwenzeke. Baningi abathandazayo abakwazi ukuthi bahambe baze bayobona imfihlakalo zikaNkulunkulu, kodwa utholisakala ukuthi ubuso bakhe ngeke uzubona, kodwa isihlalo masibona. Injalo nje nalento asikho lapho namhlanje. Sila ekuthanini uJehova uyasebenzisana nabantu basemakithi abangasekho. Abantu abangasekho uyasebenzisana nabo uJehova. Yingakho ke bona befuna usizo kuJehova. Ngani? Ngokuthi basebenzise thina simesikhuleka behlambululeke, ikwazi ukuthi indlela yabo yasekufeni iqhubeke iye phambili. Ngoba kuyahanjwa nalaphana, ispirit asifi, sihamba indlela yaso yakhabo spirit. Manje buya izosebenzisa thina. Right. uJehova akadingi ukusizwa amathongo. Uyimele yena gelekeqe. Uwumnini mandla wonke. Liyachaza igama. Manje uNkulunkulu onesikhwele ozifunela thina sonke ukuthi size kuye gelekeqe singaphethe lutho. Right. uJehova ngalesikhathi wena ukhuleka before uzophahla even na after, uma kwehla umlilo, lithe izwi uwumlilo, lithe izwi uwumlilo.
Ngithanda uquote izwi kuMakhosi wesibili, Makhosi wesibili chapter 2, lapho uNkulunkulu ethumela uEliya ukuthi akahambe ayotshela leya ndoda egulayo, esethe mayibona ukuthi iyagula, yabona ukuthi ayipholi, yase ithumela iy'nceku zayo ukuthi ake ziyobuza kuBelizebhubhi, uNkulunkulu wase-Ekroni, iyobuza ukuthi izoke iphole yini ngoba kudala igula. Kodwa ithe iy'thunywa zayo le nkosi zingakafiki lapho ezayithunywe khona, uJehova wayesemthumela u-Eliya ukuthi makatshelele iy'thunywa ukuthi ziyotshela inkosi yayo ukuthi akakeze ukuphola njengoba eselele embhedeni wokufa, useyokufa vele, ngoba uthumela kanjani iy'thunywa kuBelizebhubhi ngoba ukhona uNkulunkulu kwa-Israyeli na? Manje umbuzo uyabuza lapho ukuthi akekho yini uNkulunkulu kwa-Israyeli ukuthi ungaze uthumele kuBelizebhubhi na? Le scripture siyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu onesikhwele futhi uyazithemba ngamandla akhe ukuthi angasenzela noma yini. Manje yingakho lithi izwi elanamhlanje, uNkulunkulu masingamxobi. Uyabona ukuthi ubavimbile babuyele enkosini. Mebebuyele enkosini bafike bayitshela ukuthi sihlangane nendoda ethize, yathi inkosi ubegqokeni, bachaza ukuthi ubegqokeni, wathi u-Eliya waseThishibi loyo. Manje uNkulunkulu wayehleli ku-Eliya, kodwa yazi ithe noma inkosi ithumele ukuthi u-Eliya makebuye ngapha, kodwa u-Eliya lithi izwi la wayehleli khona entabeni, wamema umlilo wezulu wehla wabaqeda. Wayiqeda le nduna yama50 ayo. Wakwenza lokhu kwazi kwaba kayi2. Manje niyabona ukuthi uNkulunkulu unjani, uNkulunkulu onesikhwele futhi uNkulunkulu othukuthelayo, ngoba nalabo abathunyiwe ithe ley'thunywa zenkosi mezifika ku-Eliya, u-Eliya zange azaphendule, ukubiza nje umlilo wehle. Lesifundo siyasikhombisa ukuthi uma wena ukhuleka uyehla umlilo. Lo mlilo esikhuluma ngaka ufanele sibe nobufakazi, uyehla umlilo kaNkulunkulu. Mawumbiza uyehla, uJehova ungumlilo. Manje uma umbize eqala ngaphandle kokuthi uphahla, uyehla lo mlilo. Ngeke ubone ngamehlo enyama, kodwa ngamehlo kamoya uyehla lo mlilo, uwehla ngokukamoya. Ubese ushisa zonke izinto ezikusurroundile lapho kuleyo ndawo kuyo. Bese uzothi ke masewubiza abantu bakini usubabizele endaweni ecwebile, ehlanzekile. Ilapho nje le ndaba abazalwane. Ake uNkulunkulu ke sengamxobi, sifunde ukuthi ukuphahla kuhamba kodwa nokuthandaza kuhamba. Ukwenza ngaso leso sikhathi usahleli kuleyo ndawo ophahla kuyo, asisho ukuthi masithi makuhlukane ukuphahla uzophahla ekseni bese uyothandaza ntambama. Cha, ngaso leso sikhathi oguqe ngaso, ngalesikhathi leso othandaza ngaso, mawuqeda ukusho amen, ubese uyababiza abantu bakini, noma uqeda ukuphahla bese uyakhuphuka uya kuNkulunkulu. Siyabonga abazalwane, sobonana evidweni elandelayo. Amen.